Ngibingelele abalandeli bami nabo bonke abathandi bomculo. Usibuzo sabantwana lona. Ngiyabonga kakhulu ngokungisapotha ngaso sonke isikhathi. Kumanje ngindithulela icwecwe isihloko esithi ikwavachusa. Awungaze Jesu ngibuyisa amanzi ngome. Leli cwecwe lizophuma mhla ka-10 October. Iy'ngoma endingazilindela ziningi kakhulu futhi zimnandi. Ozibingomo Ozibingomo Nathenga amagumbagumba zibingomo Ozibingomo Ozibingomo Nathenga amagumbagumba zibingomo Zibingomo Ozibingomo Nathenga Izingoma ezifana nalezi ethi yini lenyaka zesinyeni, ziphi iy'nkomo, ikwava juice efrijini, nazo zonke eziningi ezahlukehlukene sezizonke ziyi-12 i-albhamu yami ningayilindela kuzo zonke iy'tolo ngisho ama-digital platform Spotify, Deezer, iTunes kanye neziningi ezahlukahlukene. Ningaphinde niyithole ey'tolo ezifana noDakota nezinye ezahlukahlukene esisakhulumisana nazo, noma ungaphinde uyithole kuthina qobo, ungashayela le nombolo ozozibona kwi-screen, uphinde usilandele ey'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook Siphuzo_SA, ku-Twitter @SiphuzoS, YouTube channel Siphuzo Zabantwana, Instagram Siphu_Zo. Uzombona uSiphuzo lapho encela igwava juice. Lenyakazi ezinyeni majali wambhaleli lenyakazi ezinyeni.